futhi uhlezi ekhuluma into eyodwa. Bathi-ke abadala kwakuyiyo le nyanga esikuyo, unyaka kwaku-1935, seyihlangene inyanga, umzimba kaNyamandala ungenile ethuneni. Kwakusentathakusa kusetshenzwa eMtateni la eThekwini. Le ndaba iyayixoxa insizwa kaMngwengwe le empangeni eniwe. Angazi kwayakhe kanjani mntu kaMngwengwe le empangeni ngoba bagcwele la emkhabathini abamngwengwe. Ithi-ke yayisebenza eMtateni kusentathakusa osebeni lolwandle noma kwi-horizon, angazi ngesizulu ngizothini kahle kahle, la kuhlangana khona isibhakabhaka nolwandle, la uthi uma usukubona khona kuphuma ilanga. Bathi kwavela ukukhanya okukhulu lapha, kwaba kukhulu lokhu kukhanya, kodwa manje kuzanele lokhu kukhanya kushesha. Kuthe mase kusondela kwangokuya kushrinka kuncipha baze babathi umuntu ohamba phezu kolwandle. Ngoke ingubo emnyama enensepho emhlophe ezungeza umqala wakhe. Uma ifika lapha ufika unyathela phezu kwesibhebhe olunyawo luma phezu kwamanzi ebese bekusandla sakho njengoba umbone efodela eshaweni elisiwe emi kanjalo uNyamandala. Uthi sanibona base bevuma, uthi ninjani baphile, uthi aningibuzi ngani uthi ngubani. Sebeyabuza-ke umuntu wenkosi, kodwa sizothi ubani uvelaphi? Uthi umuntu wenkosi, mina nginguShembe. Ngizosho njengoba eshilo kodwa uShembe akafi, kodwa ngisho njengoba asho. Uthi mina nginguShembe lo ofile. Badlengele labantu babona umuntu ofile. Kodwa uma usuka manje uye ePhakameni uzongifica khona mina, ngoba ngikhona mina kangifi. Kodwa ePhakameni kwase kukhona inkosi ilanga, njengoba namhlanje kukhona inkosi kwinkosi uNyazi bezulu. Kusewuyela uShembe owayesho njalo ethi nakakafi. Sibona ngoba izolo la ebukhosini bakaZindela wakhuluma indaba emhleni yakudala uma ngabe bephimiselwa ngamathe. Uthi ubukhosi bakhe buzokufinyeza njengenkositini mntanami, buyothathwa abezizwe khona ubukhosi bakhe. Kodwa ngokuthi mase ngibuye esikhulu sesihlanu njengoba sengiphinde ngihawukela mangithandile. Inkosi uNyazi bezulu kade ngithumele abefundisi balo kuleli lizwe ukuba bokwamukela inkosi yakhona ngoba yena eseshiyo. Ngiyathanda ukuma kuleli ukuthi uShembe usho into ibe yinye aphinde ayisho nangesinye isikhathi. Amen. Eminyakeni emidala emzini wasePhakameni, ePhakameni okudala, kufika isilo samabandla inkosi uSolomon. Iphelezelwa zinsizwa ezintathu, ngicabanga ukuthi kwakuyizinduna zayo eziqavile. Kwakumankwayibana wakwaNdwandwe, kukhona uGilbert wakwaNgcongwana, ibese kuba uMathole wakwaButhelezi. Engxoxweni-ke yabakhona-ke angizokuchaza ukuthi kwakusuka yini indaba, kuzoyiqala nje kodwa la ngifuna ukukhuluma khona. Usethi-ke ubabamkhulu kwisilo samabandla, njengoba inkatha yakho abelungu bayishisa ondini, ngamhlazane kusacongwa inkosi uDingane. Mina Shembe ngingaphinde ngikwakhele yona kabusha, ngoba lobukhosi bakho ngibona buphela, ngibona bungekho emoyeni, bulapha emhlabeni nje kuphela enyameni. Kodwa mina ngabenza ngikuvuse kabusha. Ngizocela ungenzele into eyodwa, ukuba ubuye kanye nezinduna zakho nizokwakha izindlu phakathi kwalomuzi wasePhakameni. Ibese amadodana akho abantwana basendlunkulu bahlale phakathi kwalomuzi, ibese ngilifundisa ukuthi izwe liphathwa kanjani, ngoba nina niyaliphatha nje izwe, kodwa niliphathi ngendlela eyile njengoba kukhona belungu namabhunu kuleli zwe
abayizela ngokuthandwa kwalo kodwa kwaba yintando kaNkulunkulu. Nina icala lomuntu oyimpofana nithethe ngokufana nomuntu ocebile. Aninayo into ebhaliwe phansi eyinqubomgomo ukuthi icala elinjena linqubwa kanjani. Manithanda ukumbiza imbuzi nimbiza imbuzi, manithanda ukumbiza inkomo nimbiza inkomo, nisicebise nina. Kodwa-ke namhlanje uNkulunkulu uthanda ukutshele ndiyabezisa ukuthi yakha izindlu phakathi kwalo muzi oyingcwele kakuphela. Ebese nginifundisa ukuthi abantu baphathwa kanjani. Ebese buyele eceleni inkosi Solomoni nalezi zinto zoyintatha ahamba nazo. Uma kwayibana ndwandwe benogilbert ngongwana bale bathi sidlala iqaba la icontention ngese uma theleza thaya simlele nomuntu kaNkulunkulu bathi hayi ngiyakhala ngese adliwe ivoti kanjani Thelezi babuyele enkosini besithi inkosi ingonyama amazulu cha asizukwazi Shembe ngoba labe ngihamba nabo ababonanga kanjalo abethi Shembe awumntanami ngiyakuba ngoba ukuba uvumile abelungu bebezoyizwa lapho wena bathike bakubuyisela izwe ngodanki bathi mi thatha sasiyahamba sifike uma sebephinde emuva sebekwaZulu sewukhona nomuzwa selinda Ntonga la qanje khona ingoma ukuthi intshumayelo kwanana indaba yesihlabelelo 183 lalela Zulu indaba ende ekhuluma ngomnyayiza kaNdabuka angizokuyixoxa ngoba ngizolibazisa useyakhona-ke uNyamandala uma sikhuluma ngoNyamandala sisho kwabamkhulu izalukazi namakhetha sikhulisele emvamulini abesho njalo bethi uNyamandala uhleli-ke lapha ubabamkhulu sekuxoxiwe kwaqedwa sekuhleli nje sekuyaxoxwa nje ukuxoxa lokhu okuxoxa sekuqhamuka intombazanyana kanti indodakazi yenkosi uSolomon igama layo uMagogo useyibiza koze lapha wona ngane uzalobana ehlekehleke sekuthe hamba okha amanzi lapha ubuye na uze lapha sethi meli wena hayi bongakheleli mina hamba wanikezele lelakhetha ukhomba umathole Thelezi lo okuyena kuphela wavuma ukuthi uShemba akavunyelwe ukuba izindlu amakhosi azokwakhe izindlu phakameni khona ezofundisa ukuphathiswa uma ngabe fika lapha nomnyayize bese ayibona lento le ngesiga esasenzekile Linda Ntonga useyazi umnyayizo lo muntu kaNkulunkulu ngitolisa ukuthi umuntu kodwa ngisho into eyayibuye ukuthi lo muntu kaNkulunkulu sakade vele kwabamkhulu bemizwa ngenqoki yenkosi kodwa yena ebe uNkulunkulu note that ebe enguNkulunkulu abese ethi yamnikeza uMagogo umkhulu uMathole awahlwitha umnyayiza waqhuza bese shuba bamkhulu esehleka athi hayi mnyayiza ungawaqedi wonke bengeso wakho miyekele phela nawo uMathole aphuze wathi maqeda ukwaphuza wasethi bengeso amanzi ukuwaphuza kweMathole kodwa ngoba wena waba nehlo lokubona uNkulunkulu mekhuluma indaba yakhe kubantu wasuyivuma usho uNkulunkulu namhlanje angikubusise ngibeke okhalo lakho ingane eyothi misizelwe ibe siyakhula ivikelele ubukhosi bakwaZulu wenza lento Shemba yisho enkosini uSolomon ukuthi ngingabulungisa ukhosi bakho ngoba ngibona phela kodwa mina ngingabulungisa usethi uNyamandala ngoba nawe umnyayizi waphuzile nawe okhalo lwakho uNkulunkulu usebekile umntwana yakumzala oyolekelela ingane kaMathole ukuthi basekele isihlalo sasendlovukazi kwaZulu usekhuluma neSilo uSolomon uthi yabezitha indodakazi yakho le ekade kuzikhehla amanzi ngithi mina mabaganane khona kuzozalwa umntwana uNkulunkulu asembeke kuye nangempela kwabanjalo uPrincess Magogo wakhulela wathi esayithwele wahlala ePhakameni eyala esibhedlela ePort Natal ukuyilapha belethela khona inkosi umntwana wakwaThelezi okugama lakhe leli lingesibili nje MG leli lika G waqanje ubabamkhulu ngoba kulapho kubambelele khona ukhosi bakwaZulu hayibo nkosi ngapha umnyayiza wazala umntwana obizwa ngokuthi uGideon wakwaMenyamanzi siyamazi sonke basebenza umsebenzi omkhulu
ubukhosi bakwaZulu bekungasarecognizwa njengokuthi buyi-kingship, kodwa bese kuthatha njenge-chieftaincy, bese kuthatha njengobuduna. Kodwa balwa belwela ukuthi akube imonarchy eyaziwayo. Nangempela ngo-1994 kwaphasiswa ukuthi ubukhosi bakwaZulu bube absolute monarchy ekwazi ukuthi izimele. Bafuna ukuthi umhlobe khona iNgonyama Trust. Kwenzeka nje njengoba uShembe wayekade eshiya. Kuthe mase kumnyama izolo sibonile sonke. Angeke ngiyiqedele nawe usungayiqedela uthini lo muntu lokhuluma ukuthi Shembe ukhuluma yedwa. Namanje kusamile ubukhosi sinenhlanhla namhlanje ngoba sinesilo esiyinazaretha. Amen. Kusho izinyane lesilo malikhetha inkosi lithi ayisengambile bengingena izindlu zamasonto kodwa engathi umnyazi selingqobile. Kunjalo-ke mase kuphelele. Yeah.